Bagcina osomatekisi bezibambele bona mathupha izigilamkhuba bese zikhathazile endaweni yase-Cape Town eNyanga. Mbukele lethu kuhle Ndladla TV sikwamukele futhi. Kanti sikuphathele zona osukwini sesiligoqa sithi abana baphuca lo wesifazane imoto ehlobo leToyota Avanza bamdlwengula qede bambulala base beyisebenzisa ngokufezekisa inhloso zobugebengu bebamba ngayo inkunzi endaweni yase-Cape Town eNyanga. Kugcina lokho sekwenza abashayeli bamatekisi basithathele bona umthetho ngezandla babathungatha baze babathola babashaya babalimaza qede babashumpula emphambili bebafundisa isifundo sokuthi bangaphinde bakwenze into ekuthiwa udlwengula kule ndawo ngoba kuyichile elikhulu kumkhuba bangafisi ukuthi ube khona noma bangasoze bawumukele kule ndawo yaseNyanga. Kulaba abanika abashumpulwe umphambili ukuthi abathathu badlule emhlabeni khona endaweni yezigameko emveni kokuba behlulwe ukubekezelela izinhlungu kwathiwa yedwa wathola usizo oluphuthumayo waphuthunyiswa esibhedlela uyelashwa uqashwa abaseshi. Mbukele lethu uhle Ndladla TV ungakhohlwa ukusubscribe izona lezi bese kuphathele zona sikuthanda kakhulu emakhaya.